down, let goes on, let goes on. Step down, slow down, step down, let goes on, let goes on. Amadoda, izinja, abafazi, bafabazi, utatakhe inyanyani khumbule ekhaya zenimfakazele ngimaqinisa afihliwe. Nanoma umama nobaba bengasekho ukuyiphendulela, kepha DNA awusoze wangikhohlisa. Inkohlakalo, imndeni ikhohlene bagqokisa amabhantshi angabalingani. Tatakho ze ungifakazele ngoba kukho okufihliwe ongazuvela. Nyanyani azophuma amaqinisa asemnyango. Ngikhuluma ngamaqinisa asemandulo asaphendula amahlazo mekwenziwa umuntu omusha. Impela kona kuyichilo ukukhulelwa komuntu omusha osekuphenduka insakavukela umchilo wesidwaba. Khumbule ekhaya ze ungifakazele ngokwenzeka emandulo. Phela kuqalanga ngomuntu omusha, nyanyani izophuma amaqiniso. Nyanyani izono zabazali ziwele ebantwaneni. Step in, imndeni ikhombana yodwa. Umdala ufuna inhlonipho nomncane ufuna ukuhlonishwa. Ile nhlonipho esixoshisa siduba amakhaya. Khumbule ekhaya ze ungifakazele ngolesithathu. Ifilimu isazodlala, impela isazodlala ifilimu starring u-Adam no-Eva. Umuntu wesilisa nowesifazane, isikhathi nonyaka kuyobe kungasabalwa. Iy'nsuku zokugcina kuyobe sekufana, obusayo noswele kuyobe sekufana. 6 no-9 kuyafana, hlonishwa kabili kodwa indlela ibuza kwabaphambili. I and I, the spirit of togetherness, imbongi yamahlubi. We do things as empire. TE Production. Step down, step down, step down, slow down, step down, let go, step down, let go on. Step down, slow down, step down, let go on, let go on.